Kapula. And sesibuyile futhi on another exhilarating episode of Asixoxeni, the ultimate hoarding transformation series that delves deep into the tangled lives of those grappling with the overwhelming grip of clutter. Namhlanje siseskontirini eDavidton eThwatwa. Sibhalele uMama Seko noMakhoza abadayi vie inhle kusikhathele. Landela mina siyoza ukuthi sikhipha nda nokuthi siyoqoqana. Ke nna Mekhoza ke dula hona mo eThwatwa. Mona le tlile ka cousin yaka Steve. Uthi yena uyenza recycling la because ubulawa yindlala, so fanele ahamba dobha yonke lento azoyibeka lana ukuthi akhona ukudla. Pele mme wa hae a hlokahala no le clean, very clean, ne ele high. Mangicabanga lekhaya leli bokuyikhaya eliphilile. Ntho e ke lakatsang hore e ka etsahala ke hore ha ho ka ba clean mo. Le dodi uqale 2012 kwenza le dodi le. Ngenizimoto lapha yana. Bekuvela amarodo la. Angene lapha eJardini anqaphula intambo zezimoto. Njengomphakathi la estratini sizamile ukuyo report eCCC siyokhuluma neCouncil. Azange sincedakala. Mama, ninjani kodwa? Sikhona kunjani sis? Siyaphila. Nisibhalele safika nathi cela ningichazele kahle kahle ukuthi why ningibizile ukuthi ngize la. Besicela ukuthi nizosiza ukuthi niyocleana lapha ku Buthupiso. Okay. Indawo yakhona it's so messed up. Kusuka I think 2002 ngithi ngiyeza ngizocleana but I couldn't make it. So until size sibone ukuthi siyahluleka ngcono sicela usizo. Sure. Nihlobene kanjani no Steve? uSteve umntana kaAunty. Umama wakhe nobaba mbazalwa ugogo oyi1. Bese uSisonto umama kaSteve nomama kaSisonto abo sisters. Okay. Ukhule kanjani uSteve? Beka umntana onjani? Asakhula. Ebeka right ishayimbo kuyigentleman liyamntana kaMama mluyami. Ekukhuleni kwakhe uSteve ubeka right, beka seventh. Wagula uSteve ngaboma 80s. Kwaba uSteve oyilempilo le asayiphila manje. Kodwa empilweni yakhe uSteve beka sebenza azenzela yonke into. Ubegula ngani uSteve njengoba uMama Seko seyibekile? Ugula ngengqondo. Ububona ngani ukuthi uyagula ngengqondo? Bona ngokudobha amaphepha, akadli. Mawumbuza ukuthi what is your problem? Athi mina ngine depression. Okay. So why uphuza utshwala? Athi no. Mangiphuze utshwala ngiyakhohlwa inkinga zami. Bakhathezekile kakhulu. Uphuza kakhulu? Uyaphuza sis. Uyaphuza. Uyaphuza. And makaphuzile akalawuleki. Bese iyenza lento le esingayazi ukuthi singayibiza ngokuthi yini. That's why uzwa abantu bathi uyathukana izinto azenza makaphuzile isikhathi esiningi. Ahlanganise utshwala nentsapho. Ha adiyenze dilepedi dimoetsa ukari wahlaya. Ikhaya la kaAunty mangicela ningichazeleni before nje sisukuma sithi siyolibona. Beli ikhaya elinjani? Bokuyikhaya lokuthi mawungena nawe uyabona ukuthi kusekhaya. So boku right kunethi kukuhle. I think over this situation ibile so haragadi aqala hukula. So that's when aqala ayetsa body recycle le bo tsona ntho tsetsa di etsang because na batla chaleta ya hore IPDs. Ngangikhombisa yona siyohlangana noSteve futhi. Sambeni sishoneni khona. Siyeni. Lesikhathi uAunty asaphila okungomamakhe. Kwakuclean la. Yo. Manje la kwenzakalani uyabasa uphekela la ngaphandle? Uphekela la ngaphandle because akunagesi endlini. Sokwathi mangimbuza ukuthi kanti isigubhu siyephi? Wathi isigubhu basitshontshile. So anginaso isiqiniseko sokuthi isigubhu sitshontshiwe enhleke saka Eskom. Anginaso isiqiniseko so uphekela la.
aningichazeleni ngalo sofa ngathi kunendaba la. Mina isofa ngilazi, uyalazi mzi? Cha, zange kwaba khona isofa la ekhaya, kwakuyitafula nje nezitulo zalo. Amasofa uwaphiwa yilabantu abamupha bona la besingabazi. Hayi, asondele siyohlangana naye azosichazela ukuthi kwenzakalani la ejardini. Babukeli nizibonele, I'm not seeing anything that has commercial value regarding recycling. Angazi ukuthi uSteve uthatha udoti ngaphandle aphinda kubuyise la noma uyarecycla. Confused, confused kakhulu. Kunama pampers na la ejardini, ama pampers asetshenziswe, so ake simbuze kahle kahle ukuthi kwenzakalani. Alright, come in. Hey, Putropisi, hey, kunjani? khona. Ngiyaphila. Sihamba nomama la. Abomama sibabizile njengoba kunje. Besicela ukuthi bazosinceda ukuklina. Angithi uyakhumbula ukuthi kudala ngithi ngiyeza, but kungihlulile mina ukuthi ngize ngizoklina. So bazo-offerishile bona ukuthi bazoklina la. So sihamba nomama nangu. Kunjani baba? Babumudise siyaphila. Igama uThabang wakaMashego. uSteve at first glance uyabona ukuthi umuntu ongazinakekeli. Mina angikho happy butwana. Not at all. Yimi uSteve Nkhupisa Modise ngina 65 years. Ke uletse ko Heidelberg ma. Fitlela bere ba mo east. Ke disa ke mme. Ntata na hlofolela sa lemenyana wa. I'm sure America only 5 years as of age. So, ke dutse ke le one mon. Ane go la no ka ne le motho ana rata thata. Ka morao hlokofala ba re me ka ntopile. Ena ke batla le thotse. Ya nga ha misi ka. Kunjani nje la ekhaya or ntambama mawungena la endlini ubona ukuthi ungena kuphi? Isigangeni bathi kusesigangeni. Uphumela phandle ubona kwenzakalani? Hayi, recycle mithi. Lezinto engiphila ngazo ngepleza. Steve, Zokudobha nokuthenga khalisa yonke le. Engikubonayo lana baba akusi recycling. Udobha yini? Njengawo lamaboniki ngithi recycling. Okay. So ivalo lezi. Zona lezi. Yeah. Okay. All right. Nemarija lana. Nani futhi okunye? Nebox. Nekle plastic nemix. Nawa lapho ngafaka into kanje. Ufuna ukuyibona kahle kahle Steve so that siyazi ukuthi sikhuluma ngani. Le engimeta ngayo uma. Ikle plastic ile. Le mara engine ikle plastic le mix babiza ukuthi mix. Ibox. Into engisenza ngayo. And then lezo zokwayizenzani? Na le box ngiziyona ngenza. Nama box. So ama plastic, ama box ne dikhumelo tsa di cold drink. Yeah. Kaofela ke nna first man no etsa recycling. Kaofela ka recycle matla ka morao. Nna from 2012 o lesa mosebetsi. Gola mdene tse ke tsona recycling. Go pompotse ka di window. Go iragetse. Cause ke a bona gore ne go la le frame. Zishiswe yini? Bobeng dinyapena. Mama fa ke parafini ga go bona. uSteve uyaziyekelela indlu ayiseko tidy baye basho ukuthi uyahlanya mina ngibona umuntu ohlanyayo sila sizokuncedisa kodwa sifuna ukwazi ukuthi indaba iqale kuphi ukuthi mase sicedile ukuxoxa la ekhaya anyeke siphinde sibone le situation futhi ukhule ngothando lwakamama ngithi
Can you agree with mama ko bekakuthanda? So ikhaya is a symbol of uthando. This akusi reflection yothando lwaka mamakho. Nona ngisibulaleni No baba. Angeke bulaleni sikubulale. mana. Angeke sikubulale. Awuyindawo. Usakuncedisa wena. Uzoba right. uSteve ukhuliswe umamakhe and uyabona ukuthi ubethandwa kakhulu. Kodwa into emhlupha kakhulu ukuthi uye wezwe inkulumo ukuthi yena umntana odojiwe and it makes him feel as if he doesn't belong. akunamuntu ozokubulala la Siyakusiza kuphela. buyela emuva Steve ube uyiloya Steve loya hayi lo Steve wale doti ene ngikhuza mihla namalanga Ha aka fumana thuso ya hore a tlohele ho tsuba matekwane le ho nwa jwala because ha a sa thole thuso ke nahana hore a ka ipolaya. Who was the old Steve? Akinimtsheleni the good about uSteve him. bekasebenza Okay. kwalahla ID kwalehlika nama license ang understand ukuthi kwenzekani kuSteve akakabuyele kulesa simo sakhe kube uSteve ophilayo hayi Ophila. angimazi noSteve aso sikhule kanye lo muntu naye ngihlala kubo manje mayenza lezi zinto kufuneka ngenzeni Bala ngoba bayakuthanda Steve bakushumayisa. Uyathandwa. Can you believe that? Mawutshelwe ukuthi uyathandwa. Ngiyabelieve. Uyabelieve awuchama. All right. Mama angihambi ngedwa nawe but Steve ukhona uManhlapho oyicolleague yami sisebenzisana sonke ukuqoqa la ekhaya ngicela ukuyomlanda. Okay. Nizohlangana naye. Sanibonani, my name is Mbali Nhlapho and I'm your favorite housekeeper. Ijariti ngathi kusambe sigangeni kune izakhiwo nje istructure nje sistand esimile ungazi ukuthi simeleni kodwa la ekhaya kufana nokuthi sambe sigangeni. Niyaphila. Igama lami uMbali Nhlapho. Mina mama yimi lo engizonisiza la ekhaya. Kunjani futhi? Sikhona njani? Right. Yebo. Okay, mina nguMbali Nhlapho. Wena ubani? Steven, Khupisa Modisi. Oh, okay. Ngiyabona isimo. Ngiyalibona ikhaya ukuthi lihamba kanjani. So ngizocela ukuthi mina nobhuti sithi ukuwalka around sibone ukuthi what is it edingekayo siklina siqala kuphi siqoqa siqala kuphi. Akunamnyango wonke amafastela aphukile la dining room awuboni ukuthi uyi sitting room noma dining room noma yini uSteve ubasela imbawula la endlini naku le kamereni woyithu amakamera nempahla eziningi manje lana Ngula ngalakho. I understand lesa sitina lesesifunani lapha phezukombhede Ngikhanyisa ngaso anganamali ekhandlela. bakwethu akukho safe for uSteve ukuthi aphile ngalendlela aphile ngayo umuntu orecyclayo akanayo le ifike kanjani le baba iskopo Nazi. Why? Nazi igcelo kuba ngiyathengisa le nto wathi. zithengiswa bani Yimi. uzithengiselani Angene baphinde imali ngithi. Okay, uzithengisa kuphi? Amakhili. uSteven akase-recycler umuntu oyi-recycling uyambona from ibag yokurecycler from the way i-recycling yakhe iqoqeke ngakhona and also ne-color coding if uyi-recycler sizokubona nge-color coding namabhegi nani sithi hayi la usemsebenzini aka-recycle Steven do you agree ukuthi uma ngithi kusesigangeni ngoba yonke into elahlwayo nedojwayo nani ilethwa la le isiganga lesi angeke akusi-recycling le iplan is ukuthi siqale sibize madibhadibha iplan is ukuthi siqale sibize iskibhini because kunendunduma yomhlabathi cela ukuthi lo mhlabathi sikhiphe sonke lesiganga siqale ngaphandle kugunda utshani sizongena endlini azikho izinto ezingako endlini kunodoti endlini Awuthi ngiyokhuluma noSteve going forward ngifuna understand ukuthi why boyenza lento yenzile la ejardini why bo behave the way u behave ngakhona just to give you overview about impilo yakho nokuthi njengoba ufike
khona la sikhona manje ufike kanjani. Ngidinga ukuthi understand ukuthi indaba yokuthi udojiwe kumele uyikhiphe emqondweni wakho ngoba ukhule ngothando. Yeah. Ukuthi ukhuliswe umama okuzele noma umama owakuthatha wathi ube umntwana wakhe akunamehluko lapho. But bottom line and at the end of the day ukhule ngothando. And that love ekumele ukuthi iqhubise phambili ngoba nali unekhaya namanje ushiyile mama. Exactly. Ushile umamakho. So izinto ezinjalo ziba important ukuthi kumele uthathe responsibility ubambe nempilo yakho ngezandla zombili. Nawe ube accountable usitshele ukuthi yazini izinto engizizwa la estradini they don't define me. It's not about me. Abantu bazohlezi bekhuluma. Understandable. Into engiyi-observile ukuthi i-hoarding yakho iqale umama masengasekho angithi. Masekandlulile emhlabeni. You need to grieve. Ujule kakhulu yokuthi uzile man. Uzile ukuthi ngempela ngemela indaba yaka mama kushonelwa umama akusindelula. Akusindelula. And I can tell ukuthi makushona umamakho a piece of you nayo ihambe naye. And it's okay. Ufuna ukukhombisa nje isurprise ekhona. Ubani lona? Umama. Uphethe bani? Phethe mina. You. Nayi. Lekhehla leli bani? Baba. Baba. You are a product of love, Steve. You are a product of love. On that memory, sibonga ukuthi umama Seko uye wavunduka ithombe zaka Steve enomama yakhe asasemncane nje nabazali bakhe umkhulu wakhe, and immediately he just broke down. And that was the start of Steve's healing. Every time uvula lo amnyango lo ubona le ithombe lesi ukhumbule ukuthi la kusekhaya, and this is how I maintain indlu kama nogogo, isikhumbuzo sabo. Once a week nje uphumuyo yogunda man, gunda ugunde nenzipho ube right, ubuyele kulesa simple wash shirt, it's basic things, polish icathulo, just as a symbol ukuthi ukhuliswa uthando. Yeah. Ne? Sure. Ni ready? Mama said, Mantapo, my sister. Give some. My sister. Wow. Yes, my guy. Okay. Yeah. Uelo. Imlo. Uelo. I am sure excellent. Not even 10%. 5%. 1%. 1%. 1%. Only this percent that is left. Only this percent. Niyaphila ma? Siyaphila. Siyabonga. Bhekani nimeguphi senihamba kuphi? It's a miracle. It is ma. Siyabonga It's a kakhulu. miracle. Basotho ba re mosebetsi o tshaba diatla. Nna ke hlolehile hobane ne ke le mong. Empa itse ha ke le bona ka ba le tshepo ya hore at least something is happening.
my worry is that each and everyone that saw ukuthi la akuklinwa bese sekalahlela la. Uyabona umuntu ayindlulela nje avela lahlele la. Shothi sekuphenduka isiganga. Ngiyabonga sila sikhona manje. Ufuna ukuyombiza naye azongichazela ukuthi uzizwa kanjani so sizokushiya la ngale 10% Please, ngene nomakhoza ne Okay. Stivovo sharp fere out yam Sharp. zwakala Eh. atumela uyikutla bjang Ke thabile ke tsebe thabo ya ka gore nkalla. ye Ya khona no lo tsamaya jarteng wa bona. mama se Nele festa. o makhoza sondelani Eh. all right so Thabile ampe. Kuhle kusafana lo itlhagara. yeah si ready ungena ngaphakathi ngoba mina sengiready Ay, se ready. ni ready nini Ay, se ready. ai asingeneni bagaetso le tla bona gore di ntshang ka hare sure Steve yeah kukwakho vele size kuwe no muntu mdala wow Akusekuhle nje. kupendwe nokupendwa Neat and tidy. Ngiyabonakala ukuthi kuhlala umuntu. So ngijabule kakhulu baba. Lokho ngingazi ukuthi ngingenzani. Kuba ngiyazenzela nje uSteve angabuyeli kule ngqondo zakhe akizo. Uthi kuphiso Eh. kunama present wakho la ngaphandle. Sele uzobona. okay Angithi bukhala uthi izinto zakho zihambile awusanani yokusebenzisa. So sihlanganisile nako okuncane la. Ukuthi noma ufuna ukudla ungasafuna ama container wamarama. Phela uanti njengoba angasekho sisele nawe. Yeah. So fanele sibone ukuthi sikunceda kanjani. Yeah. Ya ngiyathemba ukuthi konke sicala kabusha ngisho. Yeah. New beginnings. Yeah. I like that new beginnings No, ya amaphatho bomme bana ba ithu nka rata gore ke ba leboga ka bane ba sa nfitlheile mo mabapi le motse o mme a nsileng ona. Ano anti la khona msho ujabulile. Ya naye ujabule kakhulu ukuthi hayi labantu angibashiyanga kuphela ngishiye nabodadewabo. Ya wabonakala ukuthi uyakhupha ifamily bangeqiniso.